ivangeli Dadewethu sohlale sikhumbula xolisile ngizinizi kababa lala ngoxolo mhayise mwanya cebisa usuku Wepasika uyisikhumbuzo Thank you, YouTube family. Continue subscribing, liking, and leaving a comment. See you next time.
princess o etsa mosebetsi wa hae ko sekolong, a princess o loving o tshehang. When we got 94.4% this year, 2025, I'm told that she was WhatsApping every friend, every matriculant, congratulating them. What a love she had for Stilba Oaks. But what did you Zion Kutulula, MK representative. Senyafula ngempela wasana sambuye. Zion Kutulula. Last chance. MKP last chance. Zion Operation Kutulula. To those that don't know it, it's an organization, Zion, that offers help to people that need help in times of need. So Umdeni reached out to us because they couldn't afford a few things, and then we went out, asked for donations. We came with packages of meat, packages of vegetables to help the family. So yeah, bazalwane emndenini ngizothi nje ukufa kukhona, kuhlungu khona, kodwa kukhona. Ekumele nikwenze njengoDavide wathi sebona ukuthi abantu abaseduzane kwakhe abekho, ubabakhe wayengekho ngenkathi elusa ehlaselwa amagubezi. Wathi ngikhuphulele amehlo wami ey'ntabeni la usizo lwami luzovela khona. Noma isimo sinzima, umuntu osisizayo uNkulunkulu, amandla aphuma kuyena uNkulunkulu. Nasebandleni elilahlekelwe ngisiqinane enkosini nasemandleni ayo. Ivangeli Evangeli
yakhe. Yabona nje bengithi ngivimba nabo mama angibazi basontaga labantu la. Ngithi ngifuna ukufaka la bengibajwayele. Hayi bangihlulile bafowethu. Yazi khona into engimangazayo la sengiyasuka njalo. Bengazi ukuthi uBaba Zulu angazi isikole kuthiwa iSilver Water. Aya sifani nawe. Angicabanga ukuthi uBaba Zulu angathatha ingane afune leso sikole ukuyozungeza ayothandaza. Zulu ZULU. Ayi vele ngaphoxela ngathi ungabona umjaji umuntu. I'm sure kuleso sikole uzwile nje nobekhuluma. Ushaya isilungu lesi kodwa sisidlule sakhe. Mina ngiku HOD hot. Ngimphethe nalo bekhuluma. Ngiyasuka bazali abantu abasha bamsondezile abafowethu. Bese ngithanda ukuthi ngithi emndenini wakwaZulu noma sekunje kodwa ubaba uNkulunkulu yena usakhonzeka. Kusadinga nina mndeni wakwaZulu nihlale nobaba uNkulunkulu akujike lutho. Kuthi ebandleni lonke singithi ebandleni lonke izwe lingcwele like lathi bayozwa kanjani kungekho oshumayelayo naye oseshunyayeziwe uyadinga ukuthi kube khona abamshumayezayo bese lithize lingcwele kuJeremiya Ngiyaxolisa abazalwane I'm unprepared kodwa bengithi ngizothi emndenini wakwaZulu lalani ngenxeba uNkulunkulu khona uNkulunkulu uyanithanda futhi nebandla liyanithanda sicela ukuthi bangcwele singahlali singabantu abangenalo ithemba bengifuna ukuthi ke bangcwele liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu mangabe esuswa kulomhlaba nisibona siphokophela sinjena nje yingoba sikhalela ithemba ayibonge Nkosi sigugile ekukhonzeni sikhonzele ekuhlaleni noNkulunkulu ngoba kukhona ithemba ngoba ukwazi ukuhlala endaweni engongenalo kuyo ithemba ebandleni likaNkulunkulu kuhlaleka ngoba kukhona ithemba nabaphakathi ebandleni mabe nethemba bengithi bandla lonke abantwana bami asihlaleni kuNkulunkulu ngoba alikho ithemba lomuntu oyothi medlula kulomhlaba engenaNkulunkulu uyoya kuphi hamba kahle Xoli siyeza singabazali bakho indlela yethu sonke le akuna double up sonke sisazolala la thina sisele ebengathi besingalungisa izindlela zethu sazane kangcono noNkulunkulu inkosi omsibusise amen Ah!
kunenkosi esiyikhonzayo abathi uJesu Kristu. Ukuthola besesontweni. Ngicela ukufunda bazalwana ngithatha isermon kodwa ngoba ngisho ukuthi sazana kaMsindisi into ebesihlanganisile mina naye ukuthi kubhalweni phansi. Amen bazalwana. Ivangeli nje kwabaphethe amabhayibheli uJohane sofunda ichapter yokuqala 11 uverse 25 no 26 bese siphinda futhi khona kuJohane sifunda u17 cabanga ukuthi uverse 3 khona. Ngicela nje sifunde. Amen. Ngizofunda ukuthunywa real quick. Isihloko sendaba ukuvuswa kukaLazaro 11 ngizothatha 25 no 26 ufundeka kanje. uJesu wathi kuye, mina ngikuvuka nokuphila. Nkosi yami, Okholwa yimi noma efa wophila. Nalowo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yikho ilokho na? Question mark. 17 kuyena futhi umvangeli uJohane. Isihloko sendaba umkhuleko kaJesu esikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. U3 Ukuphila uphakade yilokho ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Amen. Amen. Bese bandleni bazalwane. Indaba engifuna ukuyiveza masinyane ukuphila okuphakade. Amen bazalwane. Ukuphila okuphakade bazalwane bama sikutholi mase kunje. Amen. So umuntu eseze walala asithi khane ngene ekuphileni okuphakade. Kodwa ukuphila okuphakade yilokho esikuthola ngokwazi uNkulunkulu nalo amthumileyo uJesu Kristu. Amen bazalwane. Sivamisile ukuzwe emapulpiti kuthiwa abantu bakhonza uNkulunkulu bese uJesu bemehlisa. Amen. Kanti uJesu mayethandaza uthi nakho ukuphila okuphakade ukuthi bazi wena uNkulunkulu. Amen. Mabeqeda ukwazi wena uNkulunkulu bese bazi omthumileyo okunguJesu. Amen bazalwane. Uthi uPaul amayebhala iBhayibheli uthi siyathanda ukuhlukana nekhaya elisenyameni ngoba sinesiqiniseko sokuthi kunekhaya esiyongena kulo. Amen bazalwane. So uma sekunje asidideki thina ngoba iBhayibheli esilikholwayo ubhala uthi ngezwe izwe lithi loba ukuthi babusisiwe abafana. Amen bazalwane. So akusiyo wonke umuntu obusisiwe mayefa kodwa onjani ubusisiwe ofe esenkosini. Amen bazalwane. Yiphi yona inkosi leyathunywa enguJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngithe mina naye sazana kwaMsindisi. Amen bazalwane. So leli thuba bazalwane akusi mistake ukuthi uzile la. Mhlawumbe kudala uphika intshumayelo mhlawumbe uziveza ku TikTok. Ngiyakumemela namhlanje enkosini enikana ukuphila okuphakade. Bazalwane bami iassurance yokuthi sizophila noma sekunje ukwazana noJesu. Uthi uJesu ngiphiwa amandla emhlabeni nakuphi nasezulwini. Bese iBhayibheli lizothi uNkulunkulu walikhanda izulu waligcinela yena bese umuntu wamupha amandla kuphi emhlabeni. Okuchaza ukuthi umuntu mayisemhlabeni uyabusa. Haleluya bazalwane. Siyakwazi ukukontrola izinto masemhlabeni. Ingakho nabathakathayo bakwazi ukusenzela izinto sijike ngoba basemhlabeni. Kodwa kukhona la singanikwanga iauthority khona ezweni likamoya. Umuntu ophethe iauthority ezweni likamoya nguJesu. Noma thina singayicontrol imoya sisesemhlabeni kodwa ngizothi bazalwane assurance yokuthi uzohlala kahle noma sekunje ukwazana noKristu onikana ukuphila okuphakade. Amen. ngicela bazalwane sinikeze bakucebe ekhulu. Ngekho uzonivala manje.
Umlando kaPrincess Xolisile Hlatshwayo. Princess Xolisile Hlatshwayo wazalwa ngomhla ka-15 June 2008 ezalelwa endaweni yaseGoli esibhedlela iBaragwanath. Beyintombazane eyodwa vo kubafana abathathu. Waqala imfundo yakhe yamabanga aphansi eSomela Ulwazi Primary School. Wase eqhubeka nemfundo yakhe ephezulu eSilver Oak Secondary. Lapho unanelwa ukufa ezokwenza ugrade 11. Ubethanda abantu, ethanda ukucula, ukuzihlekela, kuya enkonzweni kanye nokuhamba umkhosi wamatshitshi. Ushiye emhlabeni uma wakhe, ubaba wakhe kanye nabafowabo abathathu. Uthanda inkosi, uNkosinathi kanye nokhulekani. Hamba kahle dadewethu, siyohlale sikukhumbula. Xolisile ngizininzi kababa, lala ngoxolo mhayise Mwanya, Cebisa Msuku.
lapha kumahubo 119 verse 71 athi uDavide kwakulungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso ngoba izimiso sifunda bazalwane ngeindlela eziningi ezahlukene kwesinye isikhathi sike sifunde izimiso ngalesi simo esinje athi ke uIsaya imbali iyavuthuluka notshani uyabuna ngoba umoya kaBaba uNkulunkulu uphephetha lapho othanda khona kodwa lithi mageba ezintweni zonke izwi limile alinakuguquka ngoba kakhulu kubaphathi bohlelo abeliphethe noma bengaliphathanga kahle bazalwane kodwa nje cha ngiyabonga ethubeni manje ngizocela ngizophakamisa nje abantu ababili hayi abaningi ngizocela umama wethu uCheleti province umama uNgomezulu abe nje nezwi emva kwakhe sicele ubaba uvice chairman province ubaba uGobese abe nezwi amen nala ako nale ko nala
asiliqinise umndeni asiliqinise ibandla ngoba usisi useliqedile lakhe ibandla amen basingcwele kunenkinga-ke khona ukuthi sibambelele emntwini kanti kube sibambelela kuNkulunkulu amen bathandekayo fika nathi iBhayibheli ngelinye ilanga kunamadoda angene ejele ngenxa yokumemeza izwi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli umhluthulelo wey'khiye noma umuntu owayephatha iy'khiye wangena enkingeni wafuna ukuyibulala ngenxa kokuvuleka kwentilongo ngizothi mina empilweni kunentilongo ezizokhiwa kodwa nguNkulunkulu lizovuleka abantu bathandekayo siyaphuma mfethu kuyaxolisa asithathe isikhathi eside ngicela nje ukufunda bese siyaphuma lithi iBhayibheli u-Isaya 41 uvesi 10 uthi ungesabi ngoba mina nginawe ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami abantu bathandekayo ngizothi emndenini la kumele siphephele khona uNkulunkulu uthi yena ungesabi ngokuba yena unathi ngizothi ebandleni lithi iBhayibheli ungesabi ngoba yena unathi ngizothi ebandleni thina uma sizodingeka ukuthulisa ibandla noma ukupholisa umndeni akukhona thina qala bandla akukhona thina qala umndeni ukuze sonke sikwazi ukuhamba ngentando kaNkulunkulu abantu bazingcwele siyaphuma siye endaweni yokugcina into engishayayo baholi ngishawa indaba yokuthi izwi kaNkulunkulu bavamisile abantu ukudlala ngalo ngivamisisa ukuthi izwi kaNkulunkulu noma isikhathi sasisincane kuthi hayi sakuthatha mfundisi ngoba vele lalela sihlobo sami ngifuna ukuthi like lathi iBhayibheli iy'nkinga noma amandla abantu noma izinto zabantu ziyobuzwa kithi thina abaholi abantu basingcwele siyaphuma-ke kodwa-ke emndenini uNkulunkulu muhle njalo uyisiphephelo akukho la singabalekela khona ngaphandle kwakhe abantu basingcwele uNkulunkulu wezizwe isihloko sithi uNkulunkulu wezizwe mhlawumbe ukhona uNkulunkulu wami engiphephela kuyo kodwa lami iBhayibheli lithi uNkulunkulu wezizwe abantu basingcwele ngizothi emndenini nasebandleni muhle uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ulidwala la singabalekela khona akukho la esingabalekela ngaphandle kwakhe noma babuzulu noma izinto zingakushaya kodwa ngifuna ukuthi wena ngoba uyamazi uNkulunkulu uyisiphephelo sibalekela kuyo bese sithola ukusindisa Nkosi yomusa uthela umusa amen basingcwele siyabonga abazalwane sisuke emaphethelweni ukuthi siyaqhubeka kwabe ngola bazalwane sibonga kakhulu abazalwane ukuzosinatha ekhaya kwaZulu baholi bawusizandla basha phakathi wona sesiyaphuma asibusisele inkosi yothela umusa amen abantu
sigqokisela amakhaya. uNkulunkulu okhona ekuqaleni usekhona namanje. Naku siyaphuma moyeni ngcwele naye incekukazi yakho moyeni ngcwele owayehlisela kulo mndeni Nkosi yaphakade seyibuyela hamba naye mfana yasezibili umpole nje uma nathi sesiphuma kuNkosi yaphakade egameni elihle lengcwele manje aze kuyophila.
Greetings to everyone, and we are back after the funeral. We are about to do our interviews with abantu that attended the funeral. Let's hear what they have to say. Right, ngithole umama lana, mama ucela uzintroduce ukuthi umama wakabani. Mina ngiwuMazulu waseSiyaya eFreedom Park ngigane kwaShongwe. Mama uwe bophethe iqembu othandwayo behamba kulo noma umazela kwezinye indawo? Othandwayo uhambe eqembini semncane elamatshitshi waze wakhula waba waseyifikelela kuleli zinga igama lakhe bekuMaskito elasematshitshini. Okay. Mama, to ababukele emakhaya, can you explain to us ukuthi i-concept yobuntombi iyini and what would you say to intombi la ngaphandle ngokuyiphatha nama challenges abazohlangabezana nawo endleleni ukuthi badile nawo kanjani njengoba bayintombi? Intombi uyiphatha nokuhlonipha nako nje konke ama challenges bayahlangana nabo amantombazana ama challenges abahlangana nabo abantu bayabathuka bahlezi bebathuka bethi akuzona intombi sithi ke mabaqine ebuntombini umuntu solongezazi yena ngaphakathi ukuthi uyintombi angakukhaleli lokho kokukhulunywa kabi ngoba noJesu ikhulunywa kabi akazange azakhulunywe kahle. Right. Last words from umama. Sicela ama last words ozowasho to abantu bebahamba naye intombi ukubakhuthaza njoba behanjelwe one of their members nabo mama abamaziyo kanjalo kanjalo. Ngiyabakhuthaza intombi ebezihamba naye uMaskito, mina ngizothi uMaskito ngoba intombi zimazi ngalelo gama. Manje ke ngiyazikhuthaza ngithi mangabe benenkinga abahlangabezana nabo mabangathathi izinqumo. Mababe nomuntu oseceleni nami ngikhona bangeza kimi ahlale nami phansi mama kunenkinga engiphethe kabe enhlizweni ekanje bangathathi izinqumo nabo mama ngiyabacela ukuthi ingane baziphathe kahle ene futhi. We have intombi eziyi-2 and I'd like them to introduce themselves. Mina igama lami uZandile makamatshitshi angazi ngosomlungu. Igama lami uNtongela Shomela ngiligosi elincane. Igosi elincane. So intombi zami, I'd just like to ukuthi nisho nina ukuthi ubuntombi ibuyini kini. Mina into engayisho ubuntombi like kuyonke into. And ukuziphatha kahle. Yeah, into engayisho ukuzigcina ukuhlonipha yabo izinto ezinjalo. Okay. Into engayisho ukuthi ukuyiphatha kahle ukuthi sigcina sihlonipha abazali bethu nokuthi futhi sigcine siba ngamatshitshi size sigcine sikhulisa abazali bethu size sithenga neimoto sigcinile siba ngamatshitshi. Right. So sihlala sizwa ukuthiwa intombi every month zihamba zemakhempini. Emakhempini banifundisa ini le abanitshela yona ukuthi niyenze njengentombi? Mesemakhempini basifundisa irespect. Like mesemakhempini sihamba singamatshitshi. So mesifika emakhempini sifundisa irespect, inhlonipho ukuthi siziphathe kanjani singahambi nabafana. Okay, anye ngiseza kuwe. So ngifuna ukunderstanda to umuntu obukele emakhaya, what would you tell them ukuthi mabahlangabezana nama challenges ebuntombini or bahlangana nokuthi kufika isikhathi where they actually get to lose their virginity? Would you advise someone to take their life? No. If uthi no, what is the reason? What wisdom can you give to someone obukele ukuthi angathathi impilo yakhe? Ngoba ukuthatha ubutshitshi bakho akusukuthi like uzohlekwa abantu yabo akusukuphela komhlaba, so into engayisho leyo. Yeah, njengoba eshilo yandiwe. Okay, thank you very much. Angeke ngisabuza imibuzo eminingi, umama ngizothi nje uyi-introduce bese give advice to abantwana ababukele emakhaya. Igama lami Nwa Dinguxoliswa Ngimansinde, ngihlala ePhimvili nebranch yasePhimvili. Igama lami ngongqongqoshe belizwe ngiphethe leyo branch yasePhimvili. Yebo. Sicale nge-advice that you'd give to umuntu obukele emakhaya regarding the whole situation that happened because umntwana akahambanga in a normal way.
I-advice engingayinika abantu ababukela emakhaya bethunana ibhlungu into esivelele futhi asithandi bengeza kumuntu. Ngicela ukuthi abazali babe open abantwaneni babo. Ngicela ukuthi abazali babe ngabahlobo nabangani abantwana babo. Khona ukuze abantwana bakwazi ukukhululeka bathethe izinto abazifilayo. Because abantwana bayoyika kwabanye abazali ngoba abanye abazali ba strong bakwazi uku-accommodate izinto zabantwana. And sisazi ukuthi imizi ayifani. So mna abanye banezinto abanye abanazinto but umntana xa ukwazi umxele ngesimo apha ekhaya asinayinto esona so ngicela ukuthi wamkele isimo salapha ekhaya. So abazali mabakwazi ukuthetha bavula inhliziyo zabantwana bathethe nabantwana babo bazane ukuthi umntana into ayidinga empilweni. Right, to the youngsters that are watching here, guys, i-advice lezolandela is to you guys ukuthi mawuhlangabezana nenkinga empilweni, don't commit suicide. What can they do? Mawuthi nje ningayibulali yini solution? Mna i-advice engizoyinikeza for amatshitshi angithethi ngongqongqoshe belizwe ngithetha the amatshitshi as the whole. Abantwana bethu or bantwana bam ngicela into yoba xa unengxaki thetha nomehlo wakho, khulula inhliziyo yakho thetha nomehlo wakho, futhi ukuthi mhlambe ulahlelo ubuntombi bakho okuphela belizwe oko lenzekile imistake izinto ziyoniwa siphinde zilungiswe. Yiza kuzothethwa ngale ngxaki benayo ukwazi babafuna ukuqhukiswe kulo mfana omushileyo akho into afuna uzikhokha kodwa usuzithathela isinqumo ukuzibulala kukuphela nje kobomi uyaziqhabezela ubomi bakho. So thetha nomehlo wakho uthethe nomzali ukwazi into obana ulungise le ngxaki ozobona ngalo xesha elo ukuzibulala yo solution. Don't you think mama abonomehlo nabo izinto abazikhuluma mhlawumbe emacampini yizo ezenza abantwana bagcine basabile ukuya kubo ukubatshela ukuthi mama sekumoshekile ukuthi mhlawumbe unomehlo uzogcina etshela ezinye intombi noma egcine eyenza ngathi yabo amenza feel small for ukuthi lokho kwenzekile. No, asenze kanjalo kanga into obana mna yonke into xa ngaba umntana emoshakele ezematshitshini wenzeni ngoba lonke ibe yi-secret yakho. But bazambona yena ukuthi akaseze ematshitshini izoba yeyabo ke leyo because into endinotice kwabona bahlebana kwabodwa then lento le igcine igcwala indawo yonke ngenxa yoba bayithetha bona but thina bonomehlo sine it's like a doctor's confidentiality asikwazi uyithetha isecret yomntwana kwamanye abantwana ngoba sento bazogcina bemhleka agcine mhlambi efika kwizinga lozicommit suicide ngoba wena uthetha indaba zomnye umuntu komunye umuntu. Yes. Thank you very much mama. Thank you. I'm here with Junior who I assume he was friends with Othandwayo. Were you friends? Yeah, singabangani yabo samba sonke aseyiguqweni izinto enjalo nje. Right. Were you part of the group that created Isiguqo Somncwabo? Cha. Awuzange waye esiguqweni? Engikhona mara ukuthi qale kanjani indaba yesiguqo hayi engekho nje. Uyayipromote indaba ukuthi umuntu eshonile bese kwenziwa isiguqo kahle must asdefine ekuqala ukuthi isiguqo yini masiwa umuntu esiguqweni suke sokwenzani? Suke somkhulekisa. Sikhulekisa umuntu. So manje makuse kwenziwa isiguqo somncwabo kusuke sekwenze njani? Ayangazi ngoba nathi simangele sinokubuza ukuthi akuyenza lesiguqo lesokuthi umuntu ushonile kusuke kwesani sifukwazi nathi ukuthi okay yini ama reason athini esani lesiguqo lesi. So wena vele wathi nje uyaya nje ayi reason awuyazi wena uyaya nje. Esengiya nje for support ngoba nami yeza kulesi sami isiguqo nje. All right, to wrap it up, what advice would you give to any young person that's watching this as sila emncwabeni of a young person nakhona ungahambanga ngoba natural circumstances? Okay, ngithanda nje ukusho wonke ama2K ukuthi nje kulesikhathi esiphila kuso ngicela bayigcine ngoba zonke izinto vele siyazi nxa isituation mhlambe yasendlini ini mara nje sithanda nje ukuthi bayiphathe kahle bayigcine futhi. Thank you very much from Junior. Thank you Junior. I'm here with Usis patient who was a friend of Othandwayo. Njani sis? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Can you tell us about your relationship with Princess? Princess qale kuba umngani naye from primary. Ever since sazana beka umuntu right thanda abantu akanandaba nokuthi umuntu uzothini ngaye futhi umuntu bekanamaphupho amaningi kade afuna ukukhipha abazali bakhe enhluphekeni amanye amagama kuphelele. Right. Did she show any signs before the time azo commit suicide? Did she show any signs of
ukuthi she's planning to do that? Cha akabonisanga any sign because like ngagcina ukukhuluma naye efonini Monday. Beka right na Tuesday ekseni bengikhuluma naye kodwa beka right akashongo next ukuthi khona into emphethe kabi. So into engimangaza ukuthi kwenzakaleni why ayenze lento le because now last week Wednesday benginaye beka right akajabulile nje as usual ayikho into ebonisile ukuthi khona into emphethe kabi. To some of your friends that are watching there and some of the youngsters, classmates, abantu abalapha ngaphandle, if there's anyone who facana nenkinga, what advice would you give them? Ngabatshela ukuthi if makunenkinga cela utshele someone umthembayo ubona ukuthi angeke atshele umuntu ozokhona ukuthi na akusize. Any last words to ifamily ka Princess? Mabaduduzeke baphole kuzolunga. Siyabonga kakhulu sis. Thank you, YouTube family. Continue subscribing, liking, and leaving a comment. See you next time. Right, we're back with Usiswethu. She'll introduce herself. Sisunjani. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uba usisi esimenayo. Igama lami Olwethu Sithole. Bangaziyo kuTikTok bangazi ngoOlwethu, then I have a YouTube channel Olwethu Sithole. Abangaziyo kakhulu bangazi ngoNtombi Yesigege. Right, Sis Olwethu, can you tell us about the relationship you had with the late Princess? Okay, with the late Princess, we met on live. We didn't have a hectic relationship or a relationship big. We were just people who knew each other on TikTok. Right, how do you feel about the sudden death of Usiswethu? It's so painful because of uzithathele impilo yakhe due to what happened to herself. Then ukuthi akhulume nathi sizama ukumsiza. So it's so painful shem ukuthi silahlekelwe uKamageba. Umuntu ohamba intombi, what advice would you give to intombi in the journey esihambayo and in the journey of circumstances that we face? Unfortunately, nezintombi, it's very important ukubhodla. Noma ngabe kwenzakalani, it's not the end of the world. Impilo iyaqhubeka. At the end of the day, noma utshitshi bakho besebungasekho, but impilo iyaqhubeka. Right, to wrap it up, can you give us advice to anyone who's your age, younger, give us advice on impilo, man, like singa imawala impilo, calm down, type. Okay guys, impilo iyahlonisha, one thing for sure. Impilo nje iyahlonisha because awazi ukuthi impilo kusasa ikuphathele ini. That's the only thing I can say. Right, thank you to Siswethu Olwethu. No, it's a wrap, guys. We have been on your backs. We know it's not easy to donate, especially to abantu abanjengathi abangaziwa. Kodwa ke your response has been very great. Siyabonga kakhulu. Umntwana usebekiwe njengokuthembisa kwenu ukuthi esikufunayo ukuthi kube ne dignified funeral. So you can tell us mhlambe in a brief ukuthi how has everything been, then bese sifaka isikhonkwane sayivala.
Right, everything has been amazing. Umntwana ungcwatshwe in a dignified way for someone her age. Sibonga attendance. The attendance was amazing to her peers, to her church. Siyabonga kakhulu, and shout out to everyone who donated to help umndeni. Yeah. Shout out to everyone ohamba nathi, osahamba nathi. We will not wait until we get indaba ezinjena. Do get in touch with us as Case Hlangothi, Operation Zion Operation Kukulula on TikTok. Please donate to the following account number 163-167-5182. That's a Capitec account number. Ungalindi sizicele. If you feel like you've got something ungayiphonsa, phonsa, because nezwi leBhayibheli lasho ukuthi blessed is the hand that gives. I thank you. Then the one that receives. Right. Comments. See you next time.